Sanibonani noma ikuphi lapho enikhona. UDr Gumgum uyaphinda nibingelela. Nginibingelela kuzo zonke iy'ndawo ngaphandle nangaphakathi kwe-South Africa. Kubo bonke abantu abalandelana nathi nabasebenzisana nathi. Ngithi angiphakamisa ukubonga ukuthi indlela enikhombisa ngayo ukuthi sibambisane silalelane iyasisebenzela futhi yenza kube lula. Nalabo abantu esibathumelela amaphasela abo abasuke bedinga usizo ukuthi bekumele bengafiki la ekhaya. Babongile kakhulu, bajabulile, basindile, baphilile abantu. Sithi asibonge lapho. Namhlanje sifisa ukukhuluma ngohlanga lemali. Abantu abaningi abanye abakwazanga ukufinyelela kwenye ividiyo yami ebeku-YouTube. So base bethi bacela ngibazise ngohlanga lemali ukuthi lisebenza kanjani, lubaluleke kangakanani kumuntu. Uhlanga lemali esinalo la ekhaya lisize ngokuthi umuntu limvulela izinto, esebenza engasebenzi, likwazi ukwenza izinto zakhe empilweni zivuleleke. Masimnikeza umuntu uhlanga lemali, okokuqala alinabo ubungozi, okwesibili alisona isithwalo, okwesithathu umuntu asimnikeze uhlanga lemali engageziwe, kungasuswanga amabhadi kuyena, kungasuswanga izinto ezisichitho noma ezivalayo ukuthi imali ingakwazi ukusondela kuyena noma kwenza kungaphumeleli. Ukubaluleka kohlanga lemali nakho-ke kubaluleke ngokuthi lenza umuntu ukuthi akwazi ukumukeleka, akwazi ukuthi abe imani magnet, akwazi ukuba into ayenzayo iphumelele, ilandeleleke, bamthanda abantu, bamukele. Nalapha ahlanganisa khona, ngaba amadili, ngaba ama-transaction, ngaba isimo esithinta umsebenzi, kuyamphakamisa ukuthi akwenzayo ukwazi ukugijima. Uma kuwumuntu odayisayo, limnikeza amandla ukuthi into ayidayisayo ikwazi ukuthi ibe namandla ukuthi ithandeke, imukeleke, nabantu bathande ukumsupport. Kanjalo futhi uma kuwumuntu ofuna umsebenzi noma wenza amathenda noma wenza ziphi izinto noma ubhizinisi noma ngayiphi indlela, likwenza ukuthi lapho ufika khona nalapha ohlangana khona nabantu ube isasasa, umukeleke. Kusho ukuthi ngezinye indlela izinto zakho zonke ngisho ngabe ziboshiwe ziyavuleka, zikwazi ukuthi zibe nento enhle, lilethela umandla lawa ane-power of attraction. Noma ikuphi lokho okwenzayo siyakwazi ukuthi sihlanganise nawe ukuthi ukwazi ukuthi kube lula. Uma uzolenza uhlanga lemali la ekhaya, siyasicela u2 days wakho ukuthi ube kanye nathi ukuze sizokwazi ukuyenza lento iyenzeke. Nama-level kohlanga lemali la ekhaya awafanani. Uqala ku-7.5 kuze kuyogcina ku-50,000. Inhlobo ngenhlobo ayifani. Sithi 7.5, sithi 10, sithi 15, 20, 25 kuze kuyofika ku-50. Kuya ngokuthi yiphi into esikhuluma ngayo noma sibonisene ngayiphi indlela masikhulumisana. Baningi abasizakele, baningi futhi abajabulile ngakho. Nawe ungasondela uma unesimo esinjalo noma unesimo esithi ngifisa ukusebenza kodwa kusebenzeki, ngifisa ukuya phambili kodwa kuyeke phambili, ngifisa ukuhlanganisa ngiyibone impilo yami ukuthi iyakuphi, ngifisa ukuphumelela nasemsebenzini kodwa kwenzeki. Baningi sibasizile, nawe ungasizakala. Esiyokucela kuwena ukuthi usifonele enambeni la ekhaya elula ethi 071 299 999. Siyacela futhi ukuthi usubscribe ku-channel yethu, ube ngomunye wabalandeli bethu ophathekayo. Lokho kwenza ukuthi uma kunezinto engiya nginikeze abantu abangabalandeli bala ekhaya ngenani elithi alihlukile kunabanye abantu abangasibona abalandeli. Kodwa-ke siyasikhulumisane, sibonisane lapho. Siyabonga kakhulu. Lapho besikhuluma ngohlanga lemali kumuntu ofuna ukuphakama nofuna ukuya phambili. Inamba yethu ngasi-WhatsApp 24 hours. Uma ngakuphenduli ngisuke ngisebhizi ngisa-consulta. Kodwa-ke nokunye kuyasizakala la ekhaya, ungasizakala nawe. Siyabonga kakhulu.